Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Makuthi uMashali channel, ngicela subscribe, like, share, click the notification bell so that uzoqala ukuthola ama notifications whenever I post a new story. Oh, my lighting is so bad. Okay. Yeah guys, so isitori sesanamhlanje mayelana nogeli uyangibhalela uthi welungi ukuphi ubaba esitshena ukuthi uyobulala umama and samgcina ngalelo langa ngampela uma. Hayibo, uthi ugeli hhayi, ubaba nomanje bathandana from high school, babe-high school to sweetheart. Uthi kuthiwa nje babethandana lokhu, uyabo lento yokuthi abantu bayathandana bawo-best bayiyo yonke into until baze beshade babe-right. Uthi hhayi, bethandane sizalwe kube mnandi nje, ubaba uyasithanda, uma uyasithanda, yonke into i-right. Uthi hhayi vedane kuhamba isikhathi ubaba abe nebhadi vele ephelelwe umsebenzi. Uthi ubaba bephelelwe umsebenzi, lento le yabo imhlukumeza ubaba wabo ukuthi akasakhoni ukubasaphotha, akasakhona ukwenza lutho. Uthi saqala sabona ubaba esephuza, yabo ubaba nje usenze zonke izinto ezisithusayo yabo. Uthi hhayi kuhamba isikhathi, hawu ubaba useyagembula-ke manje. Uthi nje ubaba useyigembula, asakwazi nje ukuphila ngaphandle kokugembula. Hhayi, uthi ugele hhayi-ke vedane kuthi ngelinye ilanga uthi nje njalo sephila ngokugembula, ashaya umama, ufuna iy'mali ngenkani, yabo nje uthi uyamhlukumeza. Hhayi, uthi hhayi kuhamba isikhathi ufice kuthiwa ubaba into ethize useyidayisile, yabo nje usewumuntu ohluphayo, olala emakhasini avuke khona. Uthi nje uwuhlupho lo muntu, ngale ndlela usungahleze ecomplain-a ngaye, but uma-complain-a uyamshaya. Uthi hhayi kuthi ngelinye ilanga-ke amshaya umama, amshaya acishe ambulale. Uthi wayekwazi kusasa nje ngama-weekend ukuthi uyahamba ekhasini uzobe engekho yabo. Uthi hhayi amlentuze-ke avedane ubaba-ke amshaye uma, uthi amshayela ukuthi yabo ngalelo langa uyambulala. Uthi lapho nami sengihlakaniphile yabo kancane, ingqondo yami isiyasebenza. Uthi hhayi ngilentuze-ke, yo le ring light. Uthi hhayi nangempela-ke uma ngitshena athi ngane yami uyabona ukuthi ngizofa and ngizofa kwangempela, so into ezongisiza la ukuthi sibaleke. Uthi hhayi nami ngimvumela ukuthi mina yima ngempela cause lo bhuti wami omunye mncane and kwayena useyaqala phela ukuhlakanipha manje uzoyibona lento, and nami hlezi ngiyibona but ayikho into engingayenza ngayo. Kumele ngiphretende ngathi yonke into i-right, nomakhelwane ngisaba ngisho nokubatshela cause ngine-feeling ukuthi bazokuhleka. Hhayi ungakhe amtshele athi ungabatsheli omakhelwane sizohamba. So uthi umakhe-ke aqale cause vele uyabona ubaba wabo udayisa nefenisha la endlini. Uthi umakhe eqale-ke edayise-ke ifenisha yabo kancane kancane cause ubaba wabo wayengeyena umuntu onakayo. Uthi hhayi ifenisha uma sizophela nje nabo base beplane ukuthi bayabaleka bayoqala impilo elsewhere. Vele uma wabo uyasebenza but into eyinkinga kakhulu ukuthi la kusebenza khona uma wabo ubaba wabo uyazi. So uma wakhe took time ukuthi bethuse ngoba kwakumele athole umsebenzi omusha okokuqala, and then mase utholile umsebenzi omusha bese kube ukuthi bayathutha-ke la ubaba abangeke aze athole khona cause sebeyamsaba njalo. Futhi uhlezi e-threaten-isha ukuthi ngizokubulala wena, yabo mexabana noma ngakhona emtshela ngizokubulala wena, ngizokubulala wena. So this one time-ke uthi ugeli ubaba anothise ukuthi hayibo la endlini nje kuya ngokuba empty yabo. Uthi abuze athi ifenisha ishonaphi, ebuze thina. Uthi uma wayesaphumile abuze athi ifenisha ishonaphi, ngicase ngisilima mina ngizama ukwenzani la, sengidayisa izinto la ekhaya, yezwa yini. Uthi ugeli hhayi uma vele ezwe leyo conversation uyazi vele ukuthi usezoshawa. Uthi uma vele ebaleke aye kalentuzane, aye kasisi wakhe unodadewabo kuma khona la endaweni. Uthi abaleke uma kasisi wakhe, uthi uma ebaleke kasisi wakhe ashiye thina. Uthi ubaba athi nini nijwayela kabi, sengifuna ukuthutha la mina yazi nganibulala nonke noma wenu. Uthi yabo nje kube sakusabisa. Uthi nje hhayi aphinde futhi ashintshe, yabo udakiwe. Uthi aphinde ashintshe athi ngiyanithanda y'ngane zami, angisoze nganizwisa ubuhlungu, umuntu ongizwisa ubuhlungu uma wenu, yabo. Uthi nje ukhuluma uyayiphikisa, uyayivumela, uyayiphikisa, uyayivumela. Uthi ethi mtsheleni abuye la, mengabuyi siyafa sonke, so ngizosibulala mina nani. Usicabanga utshela nengane encane ubhuti wami. Uthi esethukene ubhuti wami. Uthi hhayi ngize ngilentuze ngisendele umama imeseji, uthi nganginopopopo-ke ngisendele umama imeseji uthi ma ubaba uthi uzosibulala and ucasukile, usepequle yonke indawo ucinga le mali. Uthi uyabona ukuthi izinto sayidayisa, pho imali yakhona ikuphi. Uthi ungakhe amtshela athi imali isendaweni yokuthi phuthuma uzame indlela yokuyifihla ingaziweli ezandleni zalo baba, yabo. Uthi hhayi nangempela-ke ngizama ukuyicinga imali, uthi hhayi ngiyifihle-ke. Uthi asho athi nje uzosibulala yena were. Athi ma-ke ngcono ebuye, yabo abuye namaphoyisa. Uthi hhayi nangempela uma abuye namaphoyisa asithathe-ke nje sithuthe nje manje ngendlela eklini.
ubaba nje iphume kumama noma iphume kubaba, kube ukuthi nje sekwahlukana kwahlukana. Nathi asinandaba nobaba vele ubehlupha, wasala kulowo muzi lowo, kwahlukana nje. Wayoqala impilo entsha uma nathi kwaba mnandi sakhula nje saba badala. Uthi nje mhlawumbe kwaphela o-3 years 4 years ubaba noma bengabonani. Uthi hhayi, ngenxa yokuthi-ke umama unehlobo lapha ngithi odadewabo nje usuka nje kuleya ndawo leya. Uthi hhayi abone ukuthi la ahlala khona yabo akafili more safe, athi hhayi yena ufuna ukubuyela endaweni yangakubo, but hhayi laphaya ababehlala khona yabo, njengokuthi mhlawumpe kwi-distance uyagibela uma uya khona. Uthi hhayi athenge umuzi lapho uma ahlale khona. Uthi angazi watshelwa ubani ubaba. Uthi nje one night sezwa ngaye sengqongqoza sesidakiwe, wasithuka wathi semzini wakhe lana ufuna kuvulwe. Hhayi kuthiwa bengavuthwa agakaza icapha. Uthi mind you le ndawo le iyi-standalone nje, abantu ababuzwa nokubuzwa nje yabo kalula, omakhelwane abekho seduze, indawo eyamakhaya. Uthi ngikutshela ukuthi ubaba akhahlela icabha angini. Uthi athi wena ucathi ngisiphukuphuku mina ngahlala nawe ngakwenzela izinto ngoba wena ususebenza mina ngasenamali, usungibona ukuthi into engasile. Uthi wasuka lapho wayemshaya uma, hayibo, uthi wamushaya uma. Uthi siyakhala la nobhuti wami ukuthi unendaba yini. Uthi wamushaya uma waze wavuza igazi. Uthi wayehlezi emshaya kodwa engakaze evuze igazi. Uthi ngalelo langa wavuza igazi. Uthi mevuza igazi uma umpotsa asakwazi ukuhamba usephelelwa amandla. Uthi wamhudula. Uthi uma emhudula waphuma naye phandle. Uthi washo wathi ngiyombulala namhlanje uma wena. Uthi yabo lawo mazwi njalo ahlezi eringa ekhanda yami. Uthi wathi ngiyombulala namhlanje uma wena. Uthi hhayi nangempela ngisale-ke ngifoneke manje ngifonele osisi bama, ngisho ukuthi hayibo sefikile futhi lo muntu manje uphume noma uthi uyombulala angimazi uyaphi. Uthi ngiyasaba nokulandela, uthi ngigijime ngizame nokuthola usizo komakhelwane. Uthi simcinge. Ugeli hhayi-ke ecingwe ubaba, ecingwe umama, ecingwe bobawu-2 kuze kube namhlanje. Uthi akaze ezitholakala uma, akaze ezitholakala ubaba, akekho owaziyo ukuthi kwenzakalani. Uthi sebabhekwa yonke indawo till today. Nobody knows ukuthi leya ndoda yamenzani uma ayona yazenze njani, because aba-trace-eki, abatholakali. Uthi kwabhalwa o-missing person or people kwaze kwayekwa. Uthi nje akaze betholakale, but one thing engayifunda nge-situation kama ukuthi I will never compromise myself. Uthi uma wafa in silence because uma wayengakhulumi. Akekho umuntu ayazi ukuthi uma wayagowa, wonke umuntu wayetshela nje uma is living a good life, kanti behind closed doors uyabethwa. Uthi ubaba wayemshaya, emshaya kodwa wawungeke ubone ngakusasa usathi eshaya, wayeleyo ndoda le ekwazi ukukushaya, wayezazi iy'ndawo ey'-right zokumshaya ukuze angaveli ebantwini ukuthi ubaba ohlukumezayo. Siphela lapho-ke isitori sanamhlanje guys. I hope you all learn something. I hope futhi nani-ke kuningi kakhulu enikufundile, buka ngisho into eyodwa but okusalayo-ke ngiyayisho-ke. Yeah guys, I hope you learned a lot kule story sanamhlanje. Ningakhohlwa ukungisendela some more stories. Thank you so much for watching. Ngiyanithanda.